Ntombi kaSibisi, nami ngizigugele nje, ngeke ngihlale nendoda enemidlungu, kuxolisa kabi. Ake ngihambe ngiye kwami, iy'nkukhu zami zihleli zodwa manje. Ake ngivale nami la esicabheni ngoba sengifuna ukuvala. Ehlisa kamoya. Hawu baba. Nkulunkulu wami, Jesu, Jesu, Jesu. Cela ngifihlise ikhanda nje kuphela. Ngeke ngilimaze, ngeke ngilimaze. Ngicela ungasilimazi. Ngeke sibona sinalutho, simibimbi. Khululeka, khululeka ngalokho. Ngeke ngilenze lutho mina. Ufunani pho? Cela ungifihlise ikhanda. Sister, ngicela ngikhulumele ne-Olidi, ngiyacela. Ufihla ikhanda, ulifihlile Ufihla nje. ikhanda nje kuphela. Ngiseyitofini la, ngiyanicela. Ngiyanicela, ngiyanicela. Ngeke ngilenze lutho. Ngeke ngilenze lutho. Angiphethe lutho izikhalo ezingilimaza. Kwenze njani? Ngiyacela Ufunani? sister, ngicela ngikhulumele no. Ukufihla ikhanda nje kuphela manje nje imizuzwana. Ufuna uzohlala la ekhaya? Hayi, ngizophuma khona manje kodwa just ukufihla ikhanda nje. Ngiyaqhaka inkunzi nje, sesibanje indawo yokuhlala ke manje. I-rent iyona ndlela ebiza ngayo lo sesibanje ne Hayi, khululeka, khululeka. Ngiyanicela. Ufuna uzohlala la ekhaya bese siboshwa sonke. Sizoxoxa Awuyokhala. lokho ngokuhamba kwesikhathi. Hey, Ngiyaphuthuma. lalela, phuma la ekhaya. Yes? Angiphethe Phuma la lutho. ekhaya. Ngeke ngilimaze mina. Uhamba Ngiyacela. Ngempela mina. Ngingedwa nje kuphela. Ngizokushintsha ama-channel yezwa ngale remote. Hayi, Ngizokushintsha angiphethe ama-channel. lutho. Khululeka, khululeka sister. Ngizokutshaja Khuluma ufe, ne-Oledi nje, yazi, engakhuphukela ngizokutshaja ushukela ufe. uma. Angizile kabi, ngeke ngilimaze, ngeke ngilenze lutho. Ngiyanicela. Indaba uze la ekhaya. Ukhetha ngoba mhlawumbe uyazi la ekhaya kuhlala abantu Ngibone abadala. sengiphoseka nje nami Hayi, sister, lalela. singasakhulumi kakhulu. Ngicela ungenzele i-favor nje kuphela. Uyeke nale ka-sister, usisi wakho mkangami. Ngunyoko mina, ngiyakuzala, Hayi, ngiyakubona. ma-Oledi, ma-Oledi, ngiyacela ma-Oledi, ngicela ungikhulumele nesagriza le eduze kwakho. Angiphethe Angakhuphukela ifoni. ushukela. Usukuthuka na uzozabona ukuthi uyathuka. Hey wena. Ya, ngiyacela. Sizogxoba thina, yes? Hayi, Asikusabi khululeka, thina, akunankinga, akunankinga. asikusabi. Ningangishaya. Tshaja thina, sizokutshaja. Angizile kabi. Usukhala. Yes, lalela la, phuma, yes. Angizile kabi. Phuma Ngicela la. ningifihlise ikhanda. Asikusabi. Ngiyanicela. Ngiyanicela. Hamba ulonto, hamba ufonele umngani. Ngasigcina ngesikhwama. Khona nanephoyisa la la ilonto njani engekho. Uyofonela umfana Hayi, wami ningawabizi oyiphoyisa, amaphoyisa, eh? ungawabizi Uyofonela umfana wami amaphoyisa. oyiphoyisa mengabe uphumi. Sister, ngicela ungikhulumele naye. Uthani senu sisi wakho? Oledi, ngicela ungikhulumele nogogo. Hey, lalela. Ngiyacela. Uqala uthola isakwazi. Lalela. Mina ngintshukantsukane yezwa. Nginsimbi kayigubhi. Sengadlula ey'ntweni eningi mina, bangiqophosa la esifundo, ongibheka la ngemuva, ungibheka la ngemuva nembobo la bethi bangiqophosa, yes? Ngizokushaya mina ngikulume njengenyoka, ngikuhliphize. Yeyi, Ngiyacela yeyi, sister, yeyi. ngiyacela sister. Ufunani Ayikho la? into engenawo la, sizoba right. Yini yona le yakho oyiphethe? Ufuna imali Thi- nengcebo izwa ngami. Buka, buka. La imali la isikhwama. Ila isikhwameni. Ngiyakutshela, ungifihlise ikhanda Manje nje kuphela. Ufuna kufihlisa uhlale nale mali oyitshontshile. Sizovumelana phela, nawe uzoba right. Ngizokunika i-share yakho, khululeka sister. Ila imali esikhwameni. Ila igcwele la njengoba ngikhuluma nawe nje. Wena usithuselani pho? Yini usithusi? Ngiyaxolisa, Indlela ngiyaxolisa, ongena ngayo sister. usuthi Ngiyaxolisa, ngiyaphuthuma. Hayi bo mana phela, musungavuli, musukuvula bazoze phela ntunje masilalela, hamba ungena ngale kulento mana, uzo ngilalele ke manje, uzongena ngale Ungabizi ekamereni amaphoyisa. lami. Amaphoyisani xizinja leso, abanamsebenzi laba, ubabona nabo bambe banezo seyikanje bayanyovula imali, bambe benyovula la emgwaqweni babe wena hamba ucasha ngala, ayikho umuntu ozokuthinta. Imali le yethu sizoyihlukanisa emva kalokho. Into efake ngidile nawo phela, nawe awusachazi kahle, ubungqungquze kahle. Into efake ngidile ilo mfazi lo uzala iphoyisa ngempela, uqinisile nje ukuthi Hayi, uzofaka ningalibizi iphoyisa. Uyiphoyisa. Mina nawe sizokhulumisana yonke into ethila. Kuleke Sizoba soxoxa right, ngane. izwa ngami. Lalela, sengishaya nayizinseka manje, ngoba phela manje ngumfazi, ngiyacabanga ukuthi wena bekuyingane yami nje lena. Bengizothini mina ingane yami iyocela usizo kwamakholwane beyibize lamaphoyisa. Ya. Khululeka, khululeka. Hamba sister, xoxa sizoba right. ngalele. Uthule, uthule. Ngiyabonga. Ngiyabonga, sister. Ungaphefumuli. Hawe ma. Hayi. Yabona ke le izongisebenzela ngempela. Akaqashe umfana. Hawu simvalela. Uphi lo? Nangamadoda endawo ayazana nomongeni, uyazana namaphoyisa manje. Yo, hey, sengimxoshe kabi. Ubesengithusa kakhulu, ubesengithusa ngavele ngamxosha ke manje. Bese ngimsabise kakhulu, wavele wagcina esesaba, esesaba. Waphuma, uphume ngathi inhlamvu iphume esiphanini. Usebalekile sisi. Yo. Balekile. Saye sasinda. Hayibo. Gebengu. Umxoshe wedwa nje, wade sihlulwa sebabili nje, ukwazile ukukwazi umxosha wedwa. Ha, uyangazi mina ulimi lami. Nginzima la ulimini mina. Ngiyabaxabulana ngolimi. Mina Baxabulile? Ye, mase ngikhulume kahle amazwi aphuma la kumina. Ngakushawula le phansi sisi mina. Nawe uzwe lawo mazwi ngimbhaxabule ngisho inhlamvu. Ngisho ubungafunga ngathi uma wengane eswele ubisi, esethuka ubaba wengane. Hey, ungabusathuka kakhulu. Hey, sahamba. Unesiqiniseko matha ukuthi akakusabisi lo muntu? Hayibo. Akekho la endlini. Hayi, hayibo. Akekho, ngiphe ngilotunjile, ngiphephile lana. Oh, hayi ngizotshela amadoda angasesa. Hambe, amadoda anibusubisa amadoda. Ababisa amadoda endawo, ucabangani? Awajika amadoda awahamba olala. Hayibo kulate. Oh. Ulate kakhulu sisi. Yeyi. Sho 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 sho. Ngisho sisi, hamba hamba uzoze ubanjwe nawe lapha endleleni igcwele cwele. Oh. Selabalibizwe masibisi. Yeyi. Hamba impela nje angisafuni nokuthi ngilo ngihlala kakhulu nawe ngoba manje ezokuphepha sisi, ezokuphepha. Yeyi oh. Hamba sisi ngiyakubona, ngiyakubona nje, shona phambili. Ngisakubona. Hayi ke boy. Hawu manje uthe igcwele isikhwama. Mm. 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 Ah. Imali engaka yazi ngisaba nokuyibuka wenkosi sesiyobala. Shuthi kuyoze kuse. Kuyoze kusazwa icuphika lo mfana lapho ngedwa. Come on. Hawe ma. Sobe starta kuyona imali. Sobe starta kuyona. Siyoyibala. Sabe siyobala ke manje. Igcwele isikhwama imali. Hey uyayicupha ikhala nangumfana wenkosi. Uyazicu wemfana. Sigebengu. Wenkosi. Yeyi uyabona ngane yami kuyakusekhula ngento enje makuthiwa konke kusebenzelana kube ngokuhle. Kwaba lonto njalo hey. Ngiyabonga, ngiyabonga Yeyi, sister. Ah uyabona ngane yami. Angazi ukuthi angikhuleke ukuthi angithini. Ngiyabonga sister. Angazi noma ngikhuleke noma ngenze njani. Yabona ke lena ke manje ke. Ngane yami ngifuna ukukutshela kusukela namhlanje ngiyathatha ngikufake esiswini sami. Usuyingane yami nje. Ngempela? Sesizoba kanje. Awusuke kusibaleka ngazi noma sizodinga nama-calculator noma sizodinga usibeke lokho Hayi. Sobala kanjani le ntakataka engaka wenkosi? Safuna usithola abantu abayidingayo. Ey, Ngiphethe abadinga imali, ngisho- ithina esiyidinga imali. Uzowafaka namateki akho ngaphezulu kuzibalayo. Yeyi. Yini le? Amateki. Obuwenze ukuthi babe Uyayibona igama? Bekuthi uzoqala ube kanye. Bengabothi khona imali ngaphansi. Bheka, Eh. bheka, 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 bheka. Mana. Bheka. Ungathi bheka, uthatha bheka. isikhwama esirong. Igama kuphela engiliphethe la. Isona isikhwama sakho lesinema? Imali le. Ayi amate iphi imali la? Imali le. Bheka, bheka nala. Imali. Uyabona ngikuphatheleni? Awu mawume. Imali Unganika ngisho umyeni wakho la. Angiboni imali mina la. Mana. Ngisazonika amajita nje lezi zinto. Akwazi ukuthi Unganika ayiphushe, amajita sibe nemali. sekuphela le mali. Imali uyifake phi? Iyona nje imali le. Sizomashisa zona lezi zinto sikwazi ukuthi sibe nemali. Kumasha kanjani mana ngizwa mina. Sister, Ungayeka nalento yakho ukuthi qiqe qiqe yes into ezongicika le ngu-sister wakho nje nami nosisi nje. bamba la. Ye wena, ye wena sigebengu Hey. esingasile. Mphundaphunda Sisaqala. wesigebengu. Wemalo. Ukube kuthiwa ubunginquma buzozeshana. Bengeke ngize. Angiphephile njengoba ngihleli nawe la uyisigebengu wena. Khuleka. Amateki lawa uthi amateki yini uqambela noma ngithola imali njengoba khona amateki. Imali nje. Imali le? Siwanikeza amajita estradini awamashise sikwazi ukuthi sibe Estra- right. Ngizobe sengikunika ukhathi wakho ke la. Ubonga nje ukuthi ukwazile ukungifuna. Ufuna siwadayisa la Bamba mateki? la, bamba la. Im- Idayimane leli. Bheka. Ngilalele. Ufuna siyodayisa lento kuyima sithola imali. Uyona into ayishoyo le. Imini uzokwenza lokho wena khululeka hlala la. Ngizobuya mina Imali nemali, inozophuma bamba nale idayimane. lalela la wena sigebengu. Sister. Ngitheke kulokhu qiqe qiqe ngizogumula lamazinyo ngenqindi. Lalela la wena uthanda kugcwele imali la. Ngisho ungawadayisa ke lamateka ake sithi uzwa. Hayi yini manje lena? Ngisho kuthi uyadayisa ke lamateka nalezi idwedwe zakho. Angeke ziphume imali engagcwala la. Mina ngikuqashilisela la ekhaya ngoba ngazi ukuthi unemali egcwele lesi sikhwama. Ungenzelani isilimo? Hayi khululeka khululeka. Uyazi ngibeka impilo yami engcupheni Ngizokunika umuzwa. ukhathi wakho bamba nali idayimane. Ye lalela la wena. Ngizokunika Njengoba ukhathi wakho. iphucuka kanje le lalela lalela la. Ngizokunika ukhathi wakho khululeka. Lo nto nje yami. Awuhlale la kanje. Lalela ima kanje ungabisanyakazi. Ngibiza abantu manje la uyoboshwa wena. Izwe lethu aliphephile nje ngenxa yenu. Asiphephile la ngoba niyacanasa nizilo ntunje. Igebengu. Hawu, ungabizi Lalela amaphoyisa. angikhulumi negebengu. Angibonisani nje nabantu Ngizokunika abayizitho. ukhathi wakho, bamba nali idayimane. Awungiyeke ngendlela ngigqamani. Sister. Ngiyangisa. Imala. Wena Masibisi. Yebo. Ye. Masibisi. Makatha. Ngiyacela sisi ngicela ubuye sibuye sikho isigebengu ngesigebengu lana. Ngivinjezelwe la endlini ngivinjezelwe ngikwami. Esiphi futhi isigebengu Makatha? Esiphi? Isigebengu sona lesiyana sase sasekulotshwaneni sasekuqaleni. Angisho wena usesigebengu sihambile sivelaphi futhi leso? Musungibuza sibuye kanjani Masibisi ngithi mina isigebengu sibuyile. Nkosi yami awubuyise umbongeni Nkosi yami faka amadoda la sibulale lenja. Asisahambanga yini isigebengu ngoba usesihambile wena? Awu kahle ungibuza imibuzo eminingi Masibisi lethu izozibaleke le nunu emnyama la yoveza amehlo ngathi wemamba lana. Hayi asisayingeni sisi uzozibonela. Memeza abantu Nkosi yami Masibisi akuthi khona amadoda lana wena ngithi mina buyisa lawo madoda sibulale lento lena. Udoti ulwabishi lo, ulwabishi lo. Hayi sesudlala wena ke lana, sesudlala wena nje asingeni leyo nto angiyisebenzi. Mase sakungidlala inkosi, masikhathi ngingaqamba amanga kanjani? Eh siphi futhi isigebengu? Uye. Akabuyi, musu lo ngibuza ubuye kanjani? Ngithi mina ukhona la bengingalontuji, bengingaboni ukuthi ukhona. Ngicabanga ukuthi ungene ngewindi. Ubuye wangena ngewindi sesibuya buya yebo. Utshele nombongenezi. Asizingeni. Awungeni kanjani Masibisi ngisengcupheni. Angizingeni ngempela ngiyalivala futhi manje ucingo lami mina ngiyalala. Engidlale wena mina. Masibisi. Uyivala kanjani Masibisi ngikhuluma naye into ebaluleke kanje? Uya ye wena unganyakazi. Unganyakazi. Unganyakazi ye. Mama nali diamond ngizobuya ngishathe ukhapha. Uzobuya awubaleki awuhambi wena. Uzophuma ngekhishi la. Wazi ukuthi unanomnyango wekhishi. Yeyi wena wenja emnyama bongolo bongolo embi. Manje noma sesinaye masethi akasazongisiza ngobani manje? Kanti noma senesikhwele nalesi sigebengu. Awusasangenza isilima isigebengu, sasangenza isilima. Umuntu uzoqamba mangibuze washiya nalento igxebegxebe zigugile futhi lezi. Uyotshontsha futhi bayitshontsha emzini yabantu. Ngiphethe imali igcwele imali egcwele isikhwama lena. Ayanuka futhi lamateki. Hey, uyabona nje impela, sasangenza isilima isigebengu. Ngaze ngagetshengwa, ngizoya emaphoyiseni nje ngiyoyibika lento emaphoyiseni. Ngifike ngenziwa isilima isigebengu. Ngoba ibona bugebengu ngiyahlukumezeka nami ngisakamu ngizongithembisa imali. Uyona bugebengu laba benza nami ngigetshengwe kuyafana ukuthi ngigetshengwe. Akaboshwe.